Sekuneminyaka izindawo ezingaphansi kogu district KwaZulu Natal zinenkinga yamanzi. Lokhu ke sekukhahlameze amabhizinisi ikakhulukazi lawo ezindawo zokungcebeleka. Njengoba ke sekusondela ke isikhathi samaholide kaKhisimusi, lamabhizinisi azoqhubeka ke ukulahlekelwa inzuzo. NgoLwesibili amalungu ePhalamende, ithimba longqongqoshe kanye nesikhulu sikahulumeni bazokube bebuthelene lapha kulemphakathi ukuzozwa kabanzi ngezithelelo lomphakathi obhekene nazo uma kuziwa ke ngasohlangothini lokuhlinzekwa ngesidingo zomphakathi. Ezinye izakhamuzi esifundazweni zithi akukho ekutheni ke ezikulindele ukuba kuqhamuke kulezi ingxoxo. People are suffering. People in the parliament are enjoying life. They're living life large, flying, enjoying life, whereas they're supposed to be worried about the people. People are first, not the parliament. That's where the misunderstanding is. I don't know. I don't think it's going to work because parliament has been to the people many times. He knows what the people want, and the people also knows what the government wants. Amanye amalungu omphakathi athi ke kudala kufanele ngabe ke kwenzeka lokho. There's nothing like actually seeing it face to face. I think our government is not doing enough to the people. Lesi sigcawu sizokuqala ke ngoLwesibili kuze kube uLwesihlanu. Umengameli wezwe uMnumzana uCyril Ramaphosa kulindeleke ukuthi ethule ke inkulumo yakhe ngoLwesihlanu. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini.